Yazi namuhla ngizongihlaselwa nje umuzwa wokuzisola njengoba ngihlinza ngalezi nsuku ngisasesikoleni lapho abancane nabadala bakwazi ukudodobela ngakumatikuletsheni babe ngiqwashisa bengilandisa ngakho konke nje bona badlule kukho empilweni kanye nesifundo bona basifundile. Begcizelela kakhulu ukubaluleka kokulalela kanye nokuhlonipha othisha esikoleni, ukubaluleka kokunikeza izifundo zakho esakhe isikhathi, ukuzinikeza bonke nje ubuwena. Kodwa konke lokho mina ngavele ngakushaya indiva. Ngangibona kahle ukuthi bayangibhedela lapho. Bafuna mina ngiphile yami impilo ngendlela yabo. Impela mina ngangiduma isikole sonke ngundaba mlonyeni. Ngangaziwa njengosomahlaya, abaningi babeze bethi mina ekhanda ngiyahlanya. Eklasini mina mangifikile nje ngangiba busy ngamahlaya, ngingangene yokusebenza kanzima ukuze ngiguqule isimo sasekhaya. Kunalokho ngangichitha isikhathi sami esiningi endlini encane nenkabi zami ze-two-pool mash. Silokho sifakana ehlathini kodwa sibona yonke into ihamba ngolayini, sivuma nje ukulawulwa enkantini. Yazi eklasini mina njalo nje ngangifika sengidwazile ngize ngiphume bekufundisa ngingakuzwile. Kodwa ngangixake kanjalo mase kubuya imiphumela yesivivinyo ngangifuna nami ukuzibona ngiphasile. Ngisho ngazi kahle ukuthi mina ngabhala ngafundile, ngiphansi phezulu nabangani siphushushunywe enkabi. Uma singekho busy ngokuduzuka siqhudelana ngamakhanda eintombi esiwashayile, othisha sibukisa ngabo kubafundi sibhizi sithi sithatha amaphoyinti. Kodwa kwaba iphumanga imiphumela ephepheni. Classmate abajubalala nezwe beyozama engcono impilo. Nami ngathatha yami imithwalo ngathumela kwelikuutiso. Kwanyama kayipheli, phela masinya ndoda. Kodwa ngasabathenga ngifaka ngapha nangapha izicelo zomsebenzi abelungu bonke nje bafuna umatikuletsheni. Ngalowo mzuzu nokubuyela ekhaya mina ngiyohlala edeskini esikoleni kwase ngeke enhlelweni. Kwazise nabazali bami mina basiphilela ngemali yempesheni. Ngakho ke ngatabalasa ngizama ukuthola okuya ngasethunjini. Ngagadla ngaphindelela kwalabelungu kodwa njalo nje balokhu bekhale ngecucu. Kulowo mzuzu inhliziyo yami ke yavele yaphahlazeka yazi icucu ngilokho ngibuka ontanga mina bephumelela, mina ngilokhu ngidwanguza nje kumnyameni. Ingqondo yaqala yangihlasela ngomhlawumbe. Yazi ukube makuthiwa kodwa konke lokho kwangeke ngisangisiza ngalutho. Enganisikhathi phela sibuyele emuva. Ingakho ngithe namhlanje mina ake ngithathe leli thuba ngikhuluma nani nonke nina nisasesikoleni. Wena impela lalele, ngisacela ungenzela nakho. Uyazi sakini isimo, khohle indaba okujabulisa abangani. Eyakhe indlela engeyakho kuphela, la kwamhlaba akekho yokuhambela yona. Ngakho ke namhlanje ngicela uthathe ithuluzi uqala ucente yakhe indlela. Ngiyafunga ngaleyo ndlela ikusasa lokukomelisa ngokuhle kuphela. Esikoleni ngicela upho othisha yakhe indlebe kanye nenhlonipho. Uyeke ukuthatha amaphoyinti abolile ube busy nokuthatha amaphoyinti ayokufaka ekolishi. Uyabona abakwazi ukufinyelela kwaNgqondonkulu ngicela ubalale imbashalala. Uncele kuba ulwazi olungale kukamatikuletsheni. Nabangakini obaziyo abahlele emakhaya abangakwazanga ukufika kwele10 ibanga. Ngicela ubalalele uma bekuqashisa bekulandisa ngesinqinamba bona abadibane naso uyaba indlela. Ngisho wena ekhanda umbona Nkosi yami ungathi akaphilile uyomuphi indlebe. Mhlambe nje khona ungagcina wena ukuncelile. Kwazise nabadala bayasho bathi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ngiyasicelela, ngicela ke sike sifunde nje ukulalela. Ekangobesa awasekho amazwi amanye ngawakhafula sekhulumela kwanele.